Zobuka iyalivimba i-Orlando Pirates izodlala ngapha ke lenkundla iyo lapha ke Kaizer Chiefs ayijikijela lapha ke phakathi eboxini uyalisusa sekofatho Mabasa izoqala phansi lapha ke Orlando Pirates ke manje emuva kwelapha ke uKabelo Dlamini liyadliwa ibhola lika Dlamini uyofuna ngapha ke uShabalala bheka lapha ke Mduduzi Shabalala lenze njani ibhola leKaizer Chiefs phakathi eboxini sala phansi uShabalala Ashley Dupree sibheka lapha ke Oxmthethwa uyofuna lapha ke Lilepo ibhola lika Lilepo bafuna lapha ke uShabalala badlali 1-2 Shabalala phakathi eboxini Bulemoni ora ka unompempu lishaipa lile lia bola Munati wa iketsetsa sinda ngokulambisa iOrlando Pirates ama goal attempts ayayivuna iOrlando Pirates awuswit nomkatakati into simaswit imntanami phakathi eboxini bafuna amakhanda ayikhona sebenza lapha ke emuva abawu lapha ke iOrlando Pirates izoqala phansi lapha ke iOrlando Pirates libahlakaye Kabelo Dlamini emuva ke lapha ke TLP bheka lapha ke TLP Mpokazi uthi ehambisa uTLP bheka lapha ke phela Kaizer Chiefs Lilepo ayiphatha kamnandi Shabalala liphakathi eboxini Kalakatha idlukudla kwashona we iyahlimpofu idlukudla kwashona we iyahlimpofu idlukudla kwashona we iyahlimpofu idlukudla kwashona we iyahlimpofu idlukudla kwayo Sweet Mami Yusuf Marta wadileya uShabalala lidliwe kwi-TLP waligwinya u-Oxa babona uShabalala akanawo uleft uShabalala walidileya leliya bhola wayofuna u-Ashley Dupree walibuyisa uDupree waqhamuka uYusuf Marta wadlumshosha phansi yadlala iTV iyahlimpofu idlukudla kwashona we iyahlimpofu idlukudla kwashona we iyahlimpofu idlukudla kwashona we iyahlimpofu idlukudla kwashona we